NzamaThongo, ngithe ngibingelele. Ngane zamaThongo, kwezinye iy'khathi impilo iba ngenye indlela, impilo iba ngenye indlela. Siyahamba nje lolu hambo lolu kodwa akusilo uhambo lomuntu ophilayo leli, ophila natural, o-normal. Yazi ukuthi ukuhambe nabantu abadala ubone ukuthi yazi kunzima-ke manje, uze ungakholwa, ungakholwa ukuthi abantu abadala bakhona. And that moment ungakholwa ukuthi abantu abadala bakhona, kube khona into ezikutshelayo ukuthi ayikhohlwa yonke le nto, and you just uzwe ukuthi kuyasinda manje, kuyasinda manje, kuyasinda, akusavumi manje, akusavumi manje. Ngikhumbula kahle ingilosi ingivukela, uzwe ukuthi kuyasinda, kuyasinda, akusavumi manje. Ngihleli ngedwa ngo-12 noma ngo-1 ebusuku, khona into engivusayo, ngivuke nje, ngihlale phansi, ngithi kwenzakalani ngempilo yami? Ngizibuza nje, kanti kwenzakalani? And this thing wena oyizwayo, you cannot tell anyone ngalezi zinto ozizwayo, ukuthi unabantu abadala, ukuthi unesithunywa, ukuthi unedlozi, ukuthi unomndawo. What are these, all these things? I don't know, angizazi lezi zinto, kuyini konke lokhu? Kuthiwa nginabantu abadala, and now I'm asking myself all these questions: kuyini lo kanti? Kwenzakalani? Where do I start? Okay, ngiyazi, okay, where do I start? I don't know, I don't know where to start. Ngendlela lohambo olubuhlungu ngalo, ngiyazi ukuthi lot of you are going through much pain enibhekene nayo emakhaya enu, but there's this thing nje, it's angazi ngizoyibiza ngithini. You just feel tired. You see there are dry seasons where you feel that anginabantu abadala mina la, where you feel anginabantu abadala la mina, anginabantu abadala mina. I've lost hope, I've lost hope. They said they're going to help me, but I don't know, it doesn't work, it doesn't work. I've been trying so hard, it doesn't work at all. It's not the first time I've been trying to do this thing, but where did it get wrong? So you just asking yourself ukuthi kanti kubuhlungu ukuhamba nabantu abadala, kubuhlungu ukuhamba nabantu abadala. Ngibuka uzubuka iy'ngane zakho noma ubuka umama, uyazi, uyabuka nje ukuthi why my mom engizonda kanje? What have I done? Why ubhuti wami engizonda, my only brother? Why engizonda? My only family, why bengizonda? What have I done? Then you find yourself speaking alone endlini: "Am I crazy?" Usuzibuza wena manje, kanti what is it really? It's le nto le, I don't know how to explain this. It's hurting, it's hurting. Nothing is working in my life. I've been trying so hard, tried everything, but it doesn't work. There's nothing works in my life. Ngikhumbula kahle ngibuza ngiphethe amabhayi, ngathi mina, okay, bantu abadala, ngiyabona ukuthi ngivukelwa yinkinga. Manje la mabhayi lawa ngenze njani-ke? I was crying in my house, but I said, Okay, nothing's working, no problem, no problem." I said, "Okay, I'm gonna keep this clothing." Ngathi ngabamba amabhayi ami, ngiyakhala endlini, kunzima and akulungi lutho, ngiyakhala. Ngiyabuza ukuthi kanti la mabhayi azele uzongihluphekeza yini? Ngiyabuza nje, kulamabhayi kanti ngiwagqoka angakaze uzongihluphekisa yini? Ngiwabambe endlini kanje, ngiwahlanisile, and I was like, la mabhayi lawa, le ngubo lezi engizibona emaphusheni ami ningifikela ngazo, kanti ezani? Mina uma ngihlezi ngikhala kanje, imikhalele yani? Kanti kwenzakalani? Amabhubesi engiwabona emaphusheni ami ney'nyoka, nani nani, kuningi engikubonayo, kanti ngenze njani? What is it that I have to do? I don't know. Abantu abadala bathule, abakusho lutho. Ngiyabona izinto, but I don't understand this. I don't understand this. But I want you not to give up on yourself.